Usumbheda nje. Ungalungisa umbheda uma umbheda usungena. La ulala khona. Yini ungalungisa umbheda? Usakhuluma ngombhede wena. Umbhede. Wena uhlelwe inkomo ubusuku bonke. The whole night ikuhlula. Uma ngizokhuluma ngombhede. Inkomo ingenaphi lapho? Angayikho enye into oyicabanga ngaphandle kwenkomo. Hayi ba. Hey. Ngosuku ngizama. Nkulunkulu wami. Sahamba ke. Sebenza umzamo ngokuhleka awa. Ngitshela ngokulungisa umbhede, ulungisa umbhede, uklina umbhede. Uright kanje umbhede. Right nje. Umuntu uhlulwa inkomo, inkomo. Usuku bonke ngiyamnikeza. Ngithi mi. Ngitshela umbhede. Inkomo yonke. Phone. Lalela la ntombazane, lalela la. Hlukane nendoda yami yezwa yini? Uyiyeke phansi, hlukane nje nayo. Luze ubhizi baby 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 uzifunele yakho indoda uziqele phansi yona. Please man, singahlupha nje kule. I-one iyona yodwa. Singahlupha nje kuyo please sis. How? Jwayela. Mina mfethu angiyazi le nto, yazi ngempela ngempela mina. Inkinga phela manje angithi wamshaya manje umuntu wesifazane uyabona. Uyabona? And manje lo muntu mfethu wenzela ngihlupha ngakhona lapha endlini hayi. Ukhuluma kakhulu, ukhulumela ukudla, udla kakhulu, akalali ebusuku uvusa kuze kuse lo muntu. Mfethu nje hayi. Hayi. Yabo nje mina bongani mfana ya angisafuni ngempela. Manje-ke wena ucabanga ukwenze njani? Bongani yini into engizoyenza mfana lo muntu uyangihlukumeza. Uyangihlupha. Uyangihlupha bongani, ngihlupha ngempela mina angisazi ngicabanga ukumyeka. Serious. Phela kuzomele wenze into efanele uyibonayo ukuthi right. Mfethu ngizokwenza ubani ongavuma ukupheka nomuntu omhluphayo. Uyangihlupha. Uyangihlukumeza. Uphindile. Ah, no, eh. Ifoni ngisho ifoni endlini. Ngafoni. Ifoni. Kwenze njani? Kwenze njani? Ifoni yami. Kwenze njani? Uqhamusa uyefuzela. Hlala ngoba kade uhleli phansi. Ngifuna ifoni yami. Ifoni yami. Ubani umbali? Ubani umbali? Mana phela. Ngiyabuza waye umbali ubani umbali? Angifuni ukuhlala Ubani umbali? Wayufeba. Ngiyabuza wayufeba. Eh? Why musukuthi why ufeba? Babe, usesifuna- Futhi! Why ufeba? Why ufeba? Futhi why ufeba? Ngikwenzela yonke into la endlini mina yonke into. Why why ufeba? No. Why ufeba? Why ufeba? Why ufeba? Ima phela uchaze. Uchazani? Uchazani? Why ufeba? Chazani why ufeba ubani umbali? Umbaba akakhulumi nje ngawo. Akhulumi njengamini. Akabe lokho ethetha nje njengoba manje ngithethisa. Umbala uclean akafani nawe buka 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 ukuthi kunjani. Akafani nawe umbala. Wena uyangithethisa manje. Akafani nawe umbali. Umbali uyazi ukuthi mina ngiyindoda. Manje ubona kungcono ukuthi ufebe. Uyakhuluma nje wena, ukhuluma kakhulu, awulali usuku bonke, ulala uyakhuluma, umbala kafani. Why ke kungakhulumi nami kahle? Why ungakhulumi kami? Ngiyokhuluma kanjani nawe ungithethisa? Ngiyokhuluma kanjani nawe ungithethisa? Uyangithethisa wena ubusuku bonke uyangithethisa, mini yonke uyangithethisa. Akafani nawe umbala. Yazi mina ngiyahamba mina. Ngiyahamba, ngiyahamba ngifuna ukubuyela ekhaya, ngifuna ukubuyela kumama. Ngiyahamba ngibuyela kumama ekhaya. Ngeke wena uyangihlukumeza, ungifebela nombali. Hayi ngisho yedwa kugcwele ombali, kugcwele osine, kugcwele bonke abantu la efonini yakho. Angithi uyabona yizinto ezozithi ukufebele zona. Ukhuluma kakhulu, ukhuluma too much. Hayi ngiyahamba mina. Uhamba uyaphi? Ngiyahamba ngibuyela ekhaya kuma. Hayi. Hawu. Wenzani? Hawu ungangibuzi. Wenzani? Ngiyahamba nami ngiyakuma. Manje ingane zosana ba? Ingane. Yeah, uthela kuma wakho ngithi nami ngiya kuma wami. Ingane nazo ziya kuma wazo. Angizodlala wena mina. Ngikhathele ukwenza isilima nguwe wena. Uyangizwa thini? Ngikhathele ukwenza isilima nguwe. Hawu, ngisebenza ukukhuluma la. Awukwazi ngisho ukuklina. Ha? Awukwazi ngisho ukusula amakhwapha, awukwazi ngisho ukuyinwaya. Ngiyahamba manje. Sipho, Sipho. Ungakhali yazi. Ungakhali Thula Nkosi, ungakhali Thulani yazi. Thulani uzobuya akahambanga yazi. Eh uyadlala uzobuya Nkosi. Thulani.